Siyawamukela kwi-TV yakhe hamba phambili iGuluva TV. Qala ukuthondela lokhu, subscribe, share, comment, like, asihlangane khona. Kanti manje kubingelela lesikhathi ekubingelela yena mathinta acabisa intombi zimqomela amehla akhe abanye baqamela imali ethi bazingena kwethu. Sobhujuke khona ivideo yakhe KaZimdollar exolisa laphana ngesenzo sakhe asenze laphana kwi-Mother of All Festival njengoba ke waphucicwa wamelisha mic laphana ke waphinde ezwakala futhi esabalalisa inhlamvu udlulisa ke isixoliso esikhulu ngalokho akwenzile ubuka futhi umuntu osese ngendlela ke azoxolisa ngayo nokuyithoba bese cela ke ukuthi abantu bemlalele enkundleni zokuxhumana wasesho onke amagama wakhe afollowa ngayo enkundleni zokuxhumana ngaphandle musho isikhathi sakho umntwana sekhaya ngiphathele yona ke ivideo yakhe KaZimdollar exolisa laphana ke chaza ukuthi kwenzakalani ayibe ngakanani nina bakwaZulu. Sanibonani, uZimdollar lo intombi yasobuka. Kunomyalezo wesixoliso engifisa ukudlulisa kubo bonke nje abathandi bomculo wesintu nabalaleli bokhozi nabo bonke abantu ababekhona lapha ePeople's Park kwi-Mother of All Maskandi Festival. Wokuthi ngabonakala nje sengidila nesimo ngendlela okwangafanele ngidile ngaso ngayo. Ngiyaxolisa kakhulu ayidlule ezulu ayidlule engane zakwethu ningakhohlwa ukungilandela einkundleni zokuxhumana ku TikTok Zimdollar 2021 ku Facebook ZimiphiBiela Instagram ZimiphiBiela kanti ku Twitter @ZimiphiB1 kanti Monday to Friday ngisuke ngikhona na kanjani kuhlelo ku Khosi FM Danki 12 to 3 ngingena ngo12 kuze ke kuyobumbana ihora lesithathu ngisuke ngihambisana no King's Fiso. Ngiyacela kakhulu ukuthi ke nisilandele kakhulu nizwe ukuthi ngabe seniphatheleni kulonyaka ka 2024 no 2020.